isihlabelelo sika 219. Isihlabelelo sika 219 sisihlabelelo sokugcina esabhalwa uShembe ngoba u220 noma unawo amazwi kaBabamkhulu kodwa wabhala usubhalwa inkosi ilanga. So mhlawumbe ngeke siwuthathe njenge original work kaBabamkhulu from ivesi lokuqala kuze kufike lokugcina. So kukhona amazwi inkosi eyiwafaka yona phezulu kwaso lesi sihlabelelo isithole kubantu ababekade bebhala yasi-editha ngizosho njalo. So lesi sihlabelelo u219 esithi Besilizwile WeBabamkhulu umlando waso awubhaliwe la awuchaziwe. Okwenza ke mhlambe ugcine ungena esikhaleni uma uduzama ukusilalela noma ukusinterpret ukuthi sithini. Maningi namanye ama-scholars like Carol Muller abagcina bengena kuleso sikhala because bengakaze bawuthola umlando wale ngoma ukuthi uhamba kanjani. Uthi-ke umfundisi umjadu umekhuluma ngalesi sihlabelelo lesi sihlabelelo uShembe wasithola asiqanjwa ngoyena ukuthi wasithola siyimiyalezo yabantu ababesesigodini sosizi. So wahamba wayobona ukuthi efuna ukubona ukuthi there is a mystery lesi sihlabelelo. Wahamba uShembe wayobona ukuthi laManazaretha ekade eshumayela kuwo indlela yawo yokugcina yahamba yaphelelaphi. Uthe mayifika ke wafika aManazaretha egcwele esigodini sosizi eyigidi leyinkulungwane okuyinamba enkulu ke yabantu leyo. But uma ulandela kahle ama-state mhlawumbe ngaleso sikhathi ibandla libalelwa cishe ko 20,000 not above 100,000 abantu ababengamalunga ebandla ngaleso sikhathi including abasebeshonile. But la uthi uShembe wafica millions and thousands abantu bebajiwe esigodini sosizi okugcina mhlambe kushiya into eziningi ngalesi sihlabelelo. Kukhona ke ama views aqhamukayo kule ngoma. So abanye bathi this was a song of prophecy. Babamkhulu wayeprofetha into engakenzeki. Kusho ukuthi kungenzeka ukuthi mhlambe among those millions sibalo kanye nawo abanye bethu abangeke babe nayo inhlanhla yokungena kulo muzi uShembe akhuluma ngawo athi umuzi wamaNazaretha. But now imystery ngalokho ukuthi wathi ke mayesefikile la uthi kwafica laba bantu beyilolu hlobo ababeyilona kukhona nomfundisi phakathi kwabo owayesaphila kodwa ngaleso sikhathi. Ilana ke ngithi khona kune mystery enkulu kulesi sihlabelelo. Uthi ke lo mfundisi uthi wayengembethe emzimbeni wakhe. Uthi ngaze ngathatha umjeba wami ngihamba ngamembathisa wona. Uthi lo mfundisi wathatha itshe wamjekutshela ngalo. Babethi ke uqinisa imithetho uShembe ikhona bengangenanga ezulwini ngoba waqinisa imithetho. Bathi ke thambisa izwi lakho WeBabamkhulu so zama ukulenza. So babezama ukumncenga ukuthi mhlambe kweminye imithetho azama ukuyihlekisa. Which again is mysterious ngoba bayigcina kanjani imithetho abantu abasesihogweni angalisebenzisela lo gama abantu abasesigodini sosizi uma kuwukuthi isigodi sosizi interpretation yethu isho isihogo ke noma indawo ezinjengalezo. So banalo inithuba uma sebelapho lokuthi baligcineke izwi uma sebelapho. So kuningi okuyimystery esisadinga ukubukisisa. But I'm not evaluating, my study was not evaluating the interpretation of the messages entailed by these hymns.
but I was simply looking at the methods. So kushembe wayithola ke lengoma ihlatshelelwa noma kuamazwi abantu ababekhona esigodini sosizi bethi ke thambisa ke imithetho yakho. Uthi ke ngathatha ke sembatho ngase ngimbathisa lo mfundisi wangishaya ngetshela eduze kwehlo. Bathi ke abawuxoxayo lo mlando njengaye umfundisi umjado kwasa ngempela isilo livuvukele kuyena. Futhi nale ngubo ayembathisa lo mfundisi bathi mayibhekwa emjiveni yakhe ekade ingasekho. So it is these kinds of hymns okugcina uthola ukuthi asazi ukuthi singa